Yabo mfowethu, sanibona. Uphungale nje lana. Ngifuna sikhulume namhlanje ngemvelaphi yomuntu. Hayi omnyama, hayi omhlophe, hayi obomvu, hayi onjani. Umuntu. Yonke into yomuntu ephilayo emhlabeni uthi umuntu. Bafowethu, ngizothinta kwezinye indawo ukuze understand esifana neBhayibheli, history nezinye mhlawumbe nizaziyo ngokuxoxela mhlawumbe abantu abadala okhokho benu emakhaya, ogogo nomkhulu. Umuntu munye bafowethu, ayikho lento kuthiwa kunabantu abadalwa ngezwi, kunabantu abadalwe babunjwa uAdamu o-Eva. Ayikho yonke lento leyo. Thina njengabantu abamnyama kune-history esikhohlisayo ethi singabantu bakantu. Untu wazala abantu abamnyama kuphela. Kusho ukuthi umlungu akaphumi ngaphansi kantu. Uyayizwa lento leyo, iyinkohliso leyo nkulumo leyo ayikho. You understand? Wonke umuntu osemhlabeni uphuma ngaphansi kantu. Untu loyo, leli gama elithi ntu waliphiwa uNkulunkulu, waqanjwa uNkulunkulu lelo gama lelo eqeda ukumbumba ngomhlaba, embumba ngesihlabathi, embumba ngomhlabathi, ngebumba, ngodaka. Wathi igama lakho suka namhlanje uzoba uAdamu, okusho ukuthi umuntu. Mase lokho futhi kusho ukuthi ke othethwe emhlabathini. You understand? Kusho lokho ke. So ke bafowethu, lalelani nginitshela indaba ningayibuzanga. Kumele nazi ukuthi abelungu baba kini, kumele nazi ukuthi ama-China awakini kanjani na. Igama elithi untu uyena kuseyena futhi uAdamu, ngoba uAdamu medalwa, wadalwa beke emhlabeni endaweni okuthiwa ise-Eden. uNkulunkulu wayenza umhlaba wamkhulu kakhulu, yayingekho lento okuthiwa ama-oceans, amanzi ayehlukene, wonke umhlaba undawonye uyisihlenge, usesihlenge, uyisihlenge. You understand? Ngohamba kwesikhathi ke abantu maloku beba baningi, kwanda izimpi, kwanda uxhwanguxhwangu nobusela nakho konke okubi, baqala ukulwa abantu. Ngifuna ukuchazela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kuthiwe kunendawo ephesheya, kunendawo ese-Asia, Europe, nani America, wathu shona le. Abantu maloku belwa, kuthiwa abantu balwa, abanye baze basuka bathutha bahamba bayokwakha kwenye indawo yayigwadule. Eyiza lento leyo. Kuthiwa bahamba baze bafika kwenye indawo eyi-desert. Bafika bahlupheka khona baze bafunda ukutshala nokwenza konke. You understand? Ingakho uzwa kuthiwa namhlanje amazwe aphesheya ngamazwe asempumalanga. Futhi umfundo eBhayibhelini ukuthi umuntu wathi esonile wasuswa ensimini yase-Eden ngecebo likaNkulunkulu wayokwakha ezweni elisempumalanga. Amazwe la ngapha ngazo Europe yini kuthiwa amazwe asempumalanga, lokhu uzana amazwe aphesheya amanye kuthiwa asempumalanga, amazwe asempumalanga. Lapho okwafuduka khona umuntu ngemva kokona. You understand? Kwanda izimpi. Thina eAfrika besingayazi, ingakho ubona eAfrika sidomo, sifunde late, ezinye izinto sizibonele ebalungwini bese bayasiphatha, bayasithumba imiqondo yethu. Why? Ibuyaphi le ndaba ukuthi umlungu ahlakaniphe, ukuthi umlungu uhlakaniphile udlula umuntu omnyama? Umuntu engahlupheka uyahlakanipha, uyaphela ubuvila. Thina eAfrika asinayo lento ukuthi ihlupheko bafowethu, ukuthiwa siyatshala, siyalima, siyakhanda, siyakha, senza ini. Zonke izinto uNkulunkulu wayezenzile zikhona. Kwakuyimvelo, inyama ibingapheli, inyama iphele manje sekunabelungu. Yayizwa lento leyo, abantu besiqalekiso. Ingakho uNkulunkulu wabathanda labo bantu, wabathatha, wabavikela, wababusisa, wenza ukuthi baphume ezweni lobuqili okwakuyi-Afrika.
You understand? Because basebebuyile bazoba izigqila futhi la ekhaya ngoba besuswe izimpi la eAfrika. Bahamba bathe bengale waqala kwaqhekeka umhlaba, amanzi angena phakathi, kwaba nomunye umhlaba ongale omunye wangapha. You understand? Osekungama-continent namhlanje. Kudala kwakubambene. Uma ubheka kahle imap uyabona ukuthi kwakubambene. Lezi zinto kwakuyinto eyodwa uma ukuthi uyenzile i-geography in English. Yeah. So-ke labantu laba abanye kuthiwa babaleka, ingakho ubona labantu abafani ngekhala. You understand? Abafani. Umuntu omnyama, wonke umuntu usuke eCentral, DRC, Congo ngapha kulamazwe ngapha. Umuntu usuka lapho. That is why umbheka abantu baseCongo banyama bade baqinile. Abafani nathi ngapha eNingizimu. You understand? Because umhlaba nomhlaba unendlela yokuphatha iskin somuntu. Kunendlela umhlaba nomhlaba, indawo nendawo inendlela yokuphatha umzimba womuntu. You understand? That is why ungabona kunabantu okuthiwa ama-Black Americans abathunjwa ngapha eAfrika basiwa phesheya baye bayizigqila le. Labantu laba ungababheka namhlanje iskin sabo sihlukile kunathi because bangale thina singapha akufani. Ube nasazi isilungu benza nishayela English maye kumnyama kunini. Yayizwa lento leyo. So-ke ngizokhuluma ngize ngifike la manje sikhona endabeni kaShaka ukuthi utholakala kanjani la ayibusa khona, ozwa ngendaba kanjalo Nxumalo kanjalo ozikode sihamba kanjalo sazofika lapho. Kodwa kwamanje ngifuna sikhulume ngendaba yomuntu. Bafowethu sonke sisabantu sihlobene. That is why bona wonke amazwe asemhlabeni eza la eAfrika because iAfrika inomnotho ongapheli. Yiyo insimo ukuthi i-Eden. Abelungu abafuni ukunitshela lokho ukuze nihlakaniphe. That is why bona bafika la eAfrika abelungu kudala ko-13 banibani. Dala impela futhi bafika iminyaka ingakaze ifike ko-1000 abelungu la eAfrika. Sebebuya okwesibili emva kokufuduka. Bahamba bemnyama beyale babeya sebemhlophe babeza ngapha. Ingakho abantu thina sadideka sididwa ukuthi hawu babulaphi labantu. Kwezinye indawo bebizwa ngamagama ezihlahla, kwezinye indawo bebizwa amagagasi kuthiwa abelungu, kwezinye indawo kuthiwa abelumbi, kwezinye indawo kanjalo. You understand? Abelungu uma befika nebalela imhlophe ngapha amazwe angapha ko-Durban, uma bebona abantu babakhele ngapha kulolu uhlangothi olungapha kwaZulu, but uma bebona abelungu beqhamuka babiza ngegama elithi abelungu, okusho ukuthi igagasi. You understand? Amazwe angapha la ngapha ko-Botswana, iBotswana ngazinolwandle, Zimbabwe, lamazwe angapha athi mebona abelungu babiza ngamagama ezihlahla bathi amakhiwane because ibala labo lalimhlophe beqhamuke ezihlahleni. You understand? Ngapha ko-Swaziland babiza ngokuthi abelumbi. Azi bona ukuthi babelumbani. You understand? So-ke bafowethu sonke sifana sonke. Part 2 ngizosenza umchazelo ukuthi qhamuka kanjani ukuthi eNamibia kube nesizulu, kube nolimi olufana nesizulu, kube nesizulu angisho kanjalo. eMozambique kube nesizulu, eZambia, eMalawi, eZimbabwe, eBotswana, South Africa kube nesizulu. Siqhamukaphi, siphuma kanjani, kwenzeka kanjani konke lokho. Part 2 sichaza lokho. Danko.